sasikade sibamba ama-meeting umfoka Khuba naye edela for ukukhulisa ibrand yakhe kwagcina kuba ukuthi sayishaya insizwa namhlanje futhi sayishaya sayigxoba saze sabeka amakhokhethala sesibona ukuthi asisena competition kodwa kwakuwuye umuntu ethi hayi kahle umfoka Mpungose uzosijwayeza nabantu mina abantu bazi ukuthi mabe kune competition siyangena futhi siyabashaya bose bavume mabe ngakavumi ngesize sibayeke ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyeze nomfowethu esasigade siphila naye siqala yonke le ndlela le ukuthi futhi ngiyacabanga ukuthi ngeke iphele namhlanje sazoqhubeka nathi siloku sibambisene umfoka Mabaso naye athi nqampu ngokwazi lensizwa mina ngakhuluma kuze kushona ilanga njengoba kade esho na uNgwane ukuthi nayo sebenza ngokukhuluma nami ngisebenza ngakho lokukhuluma ngiyacela usonde ngifaka Mabaso sacela ukubingelela umndeni kaMfowethu Rekuzwane ngibingelele umhlonishwa uKhuzani Mpungose ngibingelele nje wonke umuntu okhona ohloniphekile bengingazi ke mina ukuthi ngizokhuluma la nalokuthi nje lensizwa le kuya ngesindaba mina okhuluma ngayo ngoba inkulu lensizwa ayiyangesindi phela okhuluma ngayo engingakusho nje ukuthi siqale nayo lento le nabafowethu oDash njengoba sichazile lento yeBlue Nation ngoba nje selele lapha uhambe ngaphansi kwayo iBlue Nation akaze ashintshe umfowethu wele ubele umholi obuqotho kakhulu ilo ngamazi cishe ngabo 2011 akaze ngumuzwe ethi nxa umuntu ngisho la thina sithuka khona abantu yena akaze ngumuzwe mthuka umuntu so nje ngingakusho ukuthi lezi zinto sizobiphila nabantu njengoba sebekhazile abafowethu nangelanga ehambe ngalo njengoba sikhazile nje uDash sasisonke nje ijabulele kakhulu ngalela langa ijabulele ukuwina kwePirate besapota iPirate yazi yathi nje uDash thina support iChiefs thina yathi akavule iredo yonke ngoba sizobashaya manje kuya ngathi sizobashaya ngoba iPirate yawina mangikhumbula kahle ingcingo zokuqala ukuthi akasekho emhlabeni zangena kithi futhi ngokuthi mhlawumbe amanye amalungu omndeni engatholakala emafonini so bafowethu hayi lensizwa inkulu ngingakusho nje ukuthi hamba kahle mfowethu siyeza nathi ngelanga singalazi ngiyabonga sanibonani nonke etendeni noma endlini ngaphakathi bese ngibingelela umhlonishwa uKhuzani Mpungose upresident wethu as iBlue Nation la ngiphinde ngibingelela umndeni wakwaZwane wonke sithi nje phephisani nonke bafowethu okwehlile obekuhlele uNkulunkulu ukube bekangathandi yena ngabazame kwenzeka wonke umuntu bafowethu ophilayo kuba nosuku lakhe nangendlela yakhe azohamba ngayo so ngithi nje emndenini na emadodaneni akhe noma amadodana ethu nendodakazi engibabone bekhuluma la ngaphambili nabakoti bethu noma ngizothosisi ngoba bekumfowethu lo ngiphephisa ngeqinane bafowethu nigoqa ngedolo uNkulunkulu akahlula lutho akanikezi umthwalo ongaphezulu kwamahlombe akhe okunye bengizocela okomndeni wakhona la ekhaya kwaZwane eze ngapha ngaphambili azosimukelela isithe sakuhlanganisa siBlue Nation ongamakhandlela nana nje sihlangene saba ngabalandeli bakaMaskandi sonke ngoba umvumeleni bafowethu ngeke sithi ube undunankulu weBlue Nation kuphela but nje ube khona ekhanda ubumbano music as a whole kaMaskandi nalokho ngicabanga ukuthi abaningi bakubonile la on social media mangabe kuvela indaba zokuthi akasekho emhlabeni bapostile abafowethu ngokuhlukahlukana kwabo akubanga indlamlenze kuphela eposte ngayo so lokho bekukhombisa vele ukuthi umuntu
wephisi umuntu wabo bonke abantu cabanga nomsebenzi olangaphakathi uyakufakazela lokho yize besazi ukuthi umuntu nankulu thina kodwa bengacabangi mhlawumbe ukuthi ngingabona umsebenzi ongalo sesubonile njengamanje so lokho kufakazela nje ukuthi umfowethu ube mkhulu kangakanani so sithi mfowethu hamba kahle ukulila kwaphakade okwenzekile konke mfethu bekuyintambo kaNkuluNkulu nathi siyobonana bekuzayo so ngizocela ukungena sondela ngaphambili azokwamukela amakhandlela nangabe mhlawumbe kukhona izipho under i-donation abayiphethe bengasondela ngazo lapha njengamanje ngiyabonga. Ngicela ukuvalela DJ ngoba akekho osukumayo ngicela ubiza wena mfowethu Mehlentombi ukuthi kusondele wena uze awukhona sokwelana wona Dora siyabonga mfowethu ngweza DJ ngoma mhlawumbe DJ lapho esithe sakuhlanganisa ezidonation okungamakhandlela kamfowethu lo kade siphana bese ngichazile nami ubaba obezokwamukela la so njengamanje kunezipho ezikhona evela under i-donation njengokuhlobana kwama-suffering noma kwama-brand ngoba sigcwele izilonke la eSouth Africa ngiyabona bazosivulela ingoma ngakudlalela DJ ingoma besavula ingoma ngenxa yesikhathi bafethu asidedile nabanye siyabonga kakhulu ukuthola ithuba Sibonga kakhulu induna zababhuqa ake bashayela ihlombe abafowethu sibonga kakhulu kanzawethu right engavele ngamnika sesibonga sikhozana manje awuvume nje vuma ngesaba
usana ibambe kwethu. Ibambe sibani. Awu ngiyaxolisa ngathi ukuthi sengenza iphutha. Babushamasi sixolele kakhulu baba. Siyaxolisa. Bafowethu sicela ukuthi sethule ubaba meya athi qaphu ngaphambi sibize inkosi yama Nation ize ngaphambili. Siyaxolisa kakhulu baba Mkhwanazi meya. No. Umama uzaba khona bakithi. Lapha kwaShamasi. Njengoba ngizangisho kulana phesheya lapha nje phesheya kwaLuyistrata eKwandonga lapha. Awu. Niyaphila malume. Njengoba nje unomalume oyimeya, ake ngishayile isombe bakithi. Bana zomkhulu. Umfowethu uKhathide oqondisa uhlelo ngokubambisana nomfowethu Shenge Sondiya ubaba uKhuba owumfundisi osibikile kuSomandla ukuvula inkonzo fisa uba ngikhuleke kumongameli weBlue Nation Khuba ngiyabingelela mfowethu ukukhulu ukuthobeka angwazi umsebenzi ongaka ukuthi usho ukuthini kepha uNkulunkulu kuphela owaziyo ngifisa ukuba bingelela abaholi bonke abakhona Khuba ngifisa ukuthatha ithuba ngixolisele umeya we-district ukhansela uKhumalo ngenxa ukuthi ubuyabe isakhamuzi sakhona la eShoba ubefisile kakhulu ukuba khona sase siyavumelana ukuba asihlukane phakathi ngenxa yobuningi bomsebenzi wesizwe ngifisa ukuba ngibingelele bonke abaholi okungenzeka ukuthi angibanothisanga ukukhona babo ngifisa ukubingelela umndeni wakwaZwane nazo zonke izihlobo ezithintekile ngokwegazi noma ngokobuhlobo ingane zakhe umfowethu Rank Tjatha unothisile ngiyinothisile ngize ngakhala ngihleli phansi uma ngizwa kuphawula ingane zakhe ngibe very emotional ngenziwa ukuthi nami ngizele inezingane ezisencane uNkulunkulu engangithatha ngiyafisa ukwazi ukuthi iyobithini lento kuzo kodwa indlela abukeke omelele ngayo umfana ngifuna ukuthi angiyazi lemfundisi ithini kodwa siyenza umuntu awahlonipha amaciko ngoba yenza uthi akuyona inhlanhla ufundisa uma uzothi uyinsizwa uzala izingane ngaphandle komshado kodwa ukwazi ukuyifundisa lento umfowethu ayitshale inganeni zakhe ukuthi zibuye zize ekhaya zamukele lokhu baba sekwenzile ekhaya futhi bonke ziyakuqonda hayi zizwa ngabantu siyakubongela kakhulu for mangethu usulelela ukuthi imbewu oyitshalile iyamila fisa ukuba ngibingelele onke amaciko akhona ikakhulukazi amabhinca ngokukhethekile ngoba lento yenu isiqala ukuba serious yazi nathi as also politiki sekukunenge sikufunda kini enye yayo into esiyifundile nje kakhulu kumfowethu uRank ukuthi umuntu ayimele into yakhe ame kuyo kube ngathi ayikhenye yilokho akwenzile umfowethu uMangethe bengingamazi kakhulu personally kodwa einkundleni ubungeke umzimu ukhona bakhe kodwa into ebingijabulisa ukuthi lo muntu osedume kangaka uwasebaqubusini ngakho akaphakamisa ibrand yeBlue Nation kuphela kodwa uphakamisa nebrand yabaqulusi njengendawo aphuma kuyo yikho umuntu ebonile ukuthi kumfanele ukushiya konke sibe khona ukuzobonga emswaneni nomndeni abaholi be-National Union of Mine Workers akade bekhona la umfowethu akade eyilunga labo ngokwenyunyana emsebenzini
udadewethu othi ube umama wakhe usitshela ukuthi uze waqala ukulandela wakuthanda Khuzani ngenxa yokuthi bene ambassador. Ake ngitshele Khuba, awu sengikhohlile babukhuzani sengijithe awusabi nje noma kanjani ngoba kade wenza into enhle ngamaholide. Ayikho into emnandi njengokuthi abantu abazi associate nawe bayithanda ibrand bayi-own bayi-promote wena with your voice nengoma bekungenele ukuthi brand ye Blue Nation yaziwe kakhulu kangaka. Kodwa sonke ke siyibuze yini esiyifundile empilweni kaMfowethu uMangethe. One ile ngiqale ngayo umuntu akayimele into yakhe. Kodwa two kubalekile ukuthi mawuphila uhlonipha abantu bahloniphe sengathi alikho ikusasa ozothola ithuba lokubahlonipha ngalo. Awukwazi ukuba whether umholi kunoma yiliphi izinga umuke wakhuphumala wabangaphezulu kwabantu obaholayo noma abakulandelayo bagcina labo bantu bengenaso isizathu sokuba bakulandele. Siyathobeka kakhulu kuba ukuba njenge South Africa usiqhamukele neflag elisha eliphakamela phezulu. Ngisho umuntu ethu uyaliziba akalizibi. Kade ngibona nje ama Blue Nations aba la ukhona obhalwe Eastern Cape eNgcobo branch. Akekho umuntu oyicabanga ukuthi umculo wethu kaMaskandi yohamba uze waziwe ngisho endaweni lapho khona kuhlala khona abantu abakhuluma olunye ulimi. Siyabonga kakhulu kodwa ungalinge ukhohlwe umnikelo owenziwe zinduna zakho amanxusa akho ehambisa ibrand kuba sengathi ibrand yawo uqobo. Sengihlala phansi ama khosikazi akade ethandwa futhi ethanda umfowethu ungethe. Siyaniphephisela bodadewethu siphephisela nina nemindeni yenu ngoba uma sekuqaleke ubuhlobo usuke kuphela kabi makuphela kanje. Kodwa ake ngitshele into engingayazi yonke indoda nje right ifisa ukuthi sengathi uma kungathiwa bahlukaniswa ukufa ngathi ngahamba yona kuqala kunamakhosikazi ayo. Mina nje ngihlale ngikhuleka lokho ngoba noma singafisa ukuhamba kwabafana basebancane kangaka kodwa ikhaya liphola kakhulu liphele liqale lihleke uma kuhamba umama ekhaya. Kodwa kuba khona impilo esikwinzima entsha ejwayelwayo embi uma ngabe kuhamba ubaba ekhaya ngoba ubaba nje obehambile nje usuyivile insizwa yakhe ebimla ibacela lonini ukuthi bangahambi. Bungacabanga ukuthi ngasho umfana omncane kangaka yabatshela athi abangahambi kusale nje ukuthi yathi ngikhona mina ngizonibheka. Akithi yethemba ukuthi umoya kayise uzosala kuyo bese ikwazi ukuqhubeka. Yingakho ngesintu uma ngabe ubaba engekho kuba khona inkosana yakhe ethatha umkhondo isuke izoqhubeka lapho uyise engafika ngakhona. Uma elelwa izoqhubeka ithatha isihlangu sikayise iqhubeke nempi. Phephisani ke sizo sonke se Blue Nation amabhinqa onke amaciko onke ngoba ngibona kuhlangana amaciko amaningi la. Kukhona osonkondlo kukhona abaculi abacula imculo ehlukile. Mfowethu uJumbo nje nginotisile ukuba khona kwakhe